Niyaphila kodwa awukutshela umakhelana namhlanje ubuyile. Hayi khulumani phela abantwana besikambuza namhlanje ubuyile. Bese uthi uNkulunkulu akubusise for lokho. Amen bantwana basekhaya. Ngibingelela umoya ingcwele okhona kule ndawo. Anike nemshayeli izandla enkulu bantwana basekhaya. Nginesicelo nje namhlanje before sishumayele ukuthi angeke sibe bade kakhulu. Ngeke sibe bade sawugcina sesiwa epulpit ngoba umtimba uyawudonse nako kwako. Amen bantwana basekhaya. Awukutshe makhelwane wamuhle ebusuku makhe. Wamuhle sekumnyama. Kwende njalo. Awuboba muhle ngaso sonke isikhathi ngoba ngeke wathi utawubonwa ngibani. Uhlala uhlomile. Amen bantwana basekhaya. Ngoba angeke wathi tshela umakhelwane ngeke wathi. Amen bantwana basekhaya. Bengicela ngibingelele abafundisi abakhona incebo zikaThixo. Ngibingelele nabazalwane bethu lapha ku Facebook ngathi siyabakhohlwa mabunde siyababingelela nabo. Sibingelele bonke abasanda ukufika namhlanje baqala bamangele le ndoda emela lelijazi leligreening bani igama lami nguSibusiso ngwakamango. Ngingumntwana kaNkulunkulu ngamukela Jesu kuyena lo ngibekela embikwenu. Amen bantwana basekhaya. Ngicela sifundele uLuke chapter 15. Amen. Luke chapter number 15 verse 17. Yes. Sigcino yasanguluka engqondweni yacabanga yathi donke tisebentita babe tidla titsimate titibekele kepha mina lapha ngilapha kangaka. La efunda khona kuthiwa kwakunobaba bekana madodana amabili. Lo baba bekanayo yonke ingcebo ongacabanga ukuthi bekangaba nayo. Kwenzeka ngelinye lamalanga ubaba anayo yonke ingcebo. Indodana yakhe ya decide ukuba ne meeting nobaba. Ithi baba ngicela unginikeze konke that belongs to me. Seyisikhathi manje sokuthi ngihambe ngiye kude. Ngoba ubaba anenhliziyo enhle. Kwenzeka ukuthi wamnikeza. Lithi iBhayibheli esisifundayo indodana yayo ezweni elikude. Yathi mayifika ezweni elikude yadla yonke imfuyo. Uma ngabe beyineintombi amachela abafati ke malini abasali. La kunemali khona ukwathi nabafati bakhona. Kwathenga amaHennessy ngesikhathi samanje. Kwaphela wathenga yonke into. Lithi iBhayibheli ukuthi asekuphele konke yonke into bamjikela ngoba abafati maseyiphelile imali bayahamba. Yabona lolo hleli okwathi uthi yakutsanza baba. Mangabe ukhona nje lo hleti nomali seyingasekho. Kwenzakalile ukuthi uma sekuphele yonke into impilo yaqala phansi. Impilo yashuba. Impilo yaphepha. To the level lithi iBhayibheli wadla neingulube ucabange. From hero to zero. Wadla neingulube. Okusho ukuthi bona neingulube bekubotshomi badla ama fork and knife etsakeni. Kusho ukuthi bekasahluphekile to that extent. iBhayibheli lithi wabuye emqondweni. Ngoba kunesikhathi empilweni mawumuntu ubuye emcabangweni. Noma izinto ibheda kodwa mntana sekhaya woba ne-meeting nawe ubuye kuwe. Ngoba abantu basemanyaleni namhlanje inenxa yokuthi ababuyanga kubo. Ababuyanga kubo. Ithi iBhayibheli wadecide wathi ekhaya likababa kunesinkwa ngiyabuyela emuva. Bengisothi
namhlanje ntambama, come back to your senses. Bengizothi namhlanje ntambama buye engqondweni yakho. uJehova unemicabango emihle ngawe, but inkinga yakho awucabangi. Ngiyazi abantu bakulahlile, abantu bakujikela bebeza ngoba unakho, kodwa mntana sekhaya ngithi buya. Mina ngizokutshela iqiniso mntana sekhaya, umuntu ula akhona ngenxa yesinqumo asithatha. Kuzuhambe naJehova, uThixo udinga abantu abazothatha isinqumo, ngoba kunabantu abamkela Jesu kodwa isinqumo bangasithathi. Uthi Jesu bonke abamkela mina bazosondwa, ngoba nami ngasondwa. The moment uthatha isinqumo akekho lonto akuthanza ngendaba yokuthi wamkele Jesu. Mina ngizokutshela iqiniso mntana sekhaya, wamkela uJesu kune-light, kunokukhanya okwehlela phezu kweyakho impilo. The moment ungena khayini kuba nezinto ey'nyakazayo. Uma ngale ngavukela ngilokho, hayi light mabunda sami. Mvangeli akusiyo wonke umuntu lo bekajabulile ukuthi indodana yolahleka ibuyile. Ngisho noma seyibuya kodwa lithi iBhayibheli kwakunobhuti omdala lo bekasele akazange ajabula ngenxa yokuthi ubuyile ubhuti omncane. Uyabona, uma sowuthatha isinqumo sokubuyela enkosini, akusiyo wonke umuntu ozojabula ozokushayela izandla. Kunabanye bayajabula njengoba ukude nobaba, bayajabula njengoba ungasakhonzi. Ngicela niphustele imike bafethu ivoice yami. Ngoba mvangeli indodana yolahleko the time idla nengulube bebase bacela bahleba bathi sambona lo bekathi uzenza bani, umbukeni sekanjani, bekathi ungcono. Kodwa lalela, ababhuti bakwatile kodwa ubaba ujabulile. Bayekele ufocus kubaba. Lithi iBhayibheli uma indodana isidecide, tshela umakhona ngiyadecide. Lithi iBhayibheli mase idecide ukuthi ngiyobuyela kubaba, into engichazayo naye. Lithi iBhayibheli wayibona ikude hayi seduzane, ngoba simakade uyayazi impilo yakho, kunezinto asaba ukumtshela zona kodwa uyayibona imicabango yakho ikude, uyabona ukwenza kwakho kukude. Ngoba thina sijaja ngokwezenzo kodwa yena uthatha ngokwenhliziyo. Ngoba mvangeli sike sashumayela ngelinye ilanga sathi kunama-resources and kune-source. Inkinga yabantu banetha ukuthola ama-source, banetha ukuthola ama-resource, basuka kwi-source. But as much as uthole ama-resources awungasuki ku-source. Indodana yolahleko yayinobaba, and ubaba bekayi-source yale mfuyo nale mali bekanayo. Iphutha lakhe wathatha ama-resource wasuka ki-source. Kunabanye benu nathola imisebenzi kanti uNkulunkulu isource yenu nasuka kuye. Sizothi buyela. Ngoba nansi into enamandla mntana sekhaya, imoto noma ingahamba kanjani emgaqweni ayijabulela ukuba semgaqweni isikhathi eside. Kunesikhathi la khona ingene egaraji iyogcwaliswa. Yemntana sekhaya, impilo lena inzima, angeke ukwazi kuyihamba, uyalidinga igaraji elingusimakade. Uma sikushaya uyogcwaliswa, aphilwa noma isinoma kanjani. Ngokuba mvangeli ifoni uma seyigcwele ayilahlwa i-charge. Khona ongizwayo, ifoni uma seyigcwele
ayidingeni ichaji ngoba iya-understanda lizofika isikhathi la ibhekri iphela khona uyayidinga ichaji noma sonemoto akashiwa lo nkulunkulu noma sonezindlu akashiwa lo nkulunkulu ngisho noma sonabantwana nimsebenzi akashiwa akashiwa lo nkulunkulu abantu abalalayo embhedeni balala ngengubo mabuthi ingubo ibakhavara usuku bonke akumakhaza ibenze babe wonke kodwa nansi into echazayo ekuseni umuntu ngoba sekavukile akayilahli ingubo kodwa uyayigoqa ibeke esandini emntana sekhaya akashiwa simakade noma kubheda kukubi bugoqi umbeke dusane nawe elithi iBhayibheli emini bekaba insika yefu bantwana baka-Israyeli ebusuku abayinsika yomlilo ayilahla ingubo ekuseni ayilahla mfanele noma ungaba nemoto engakanani akalahlwa simakade ngoba siyaphela imoto azathi ivili lakhe limile kuze kube naphakade ayilahla ingubo uma kubanda mfanele nayi into umuntu ayenzayo ushiya ingubo bese agqoke amajesi ahambe nawo ngakhumbula ukuthi uJesu wake washo something wathi angimishiyi nodwa kodwa ngimishiya nomoya ongcwele okusho ukuthi ijezi liba umoya ongcwele uJesu bekangakhona ukuba kuzo zonke indawo bekabe endaweni eyi-1 kodwa wathi ngimishiya nomoya ongcwele siphathiswe umoya ongcwele sihamba nje umoya ongcwele ayishiwa ingubo yabona thina esihlala emcashweni leJozi ngibonile ukuthi senda kancane hayi senda kancane mabonda senda kancane mfana Mpumalanga ngivakashela abafundisi uthola kushisa ngaphandle kodwa mawufika kwakho khanze kubanza nithi bude why kubanda mabonda kanti ngaphakathi kune aircon ngoba niyangizwa abantwana benkosi i-aircon into eyenzayo it prepares the atmosphere abashayo ngaphandle bayasha kodwa yona abaduzane nayo ibafukumela ukuthi bangashi kunjalo mohamba nomuduzane nenkulunkulu abantu bayafa ngaphandle kodwa yena akufukamele uhlala udlula ku-N3 N4 abantu bafa ngama-accident kodwa wena udlule kanti kune-aircon bazalwane nayi into engixakayo nge-aircon i-aircon mfundisi wami noSibuyike yasimangaza lekhaya sikwenzekile ukuthi salayite i-aircon bese savula umnyango siyazibuza ukuthi kungani lento engasebenzi washo ukuthi for i-aircon ukuze isebenze kwamele kuvalwe umnyango then i-aircon izoba namandla ngabona-ke ukuthi le nkulunkulu akafuni ukuhlanganiswa nezinto uma sondele ngaphakathi uhlala kiye uvala umnyango yes ngaphandle bawushayeka kodwa sewuphakathi akasahlanganiswa akasadibaniswa ukhonza yedwa hayi ngoba uNkulunkulu anganawo amandla unamandla okwenza inkinga umhlanganisa nezintambo nezinto oyifaka ngaphansi hayi uNkulunkulu ngoba anganawo amandla inkinga umhlanganisa nezinto angahlangani nazo the moment usebenzisa izinto angayifuni uyahlehla simakade athi ngiyoke ngibone uyophelelaphi kodwa wadecide ukhipha lezi zinto uyaqala uyasondela bengicela mntana sekhaya udecide namhlanje usho njengeninqeku ethi mina nendlu yami siyokumkhonza uJehova
akahlanganiswa ukhonza yedwa nje awena ngiyanyamangala mina uthi usindisiwe kodwa usanentambo uthi usindisiwe kodwa usakholelwa kumabonda namakhalenda asivikelwa ngamakhalenda befundisi asivikelwa ngama-oyili thina sinonkulunkulu wethu elithi iBhayibheli akalali akuzeli uhlezi esihlalweni sobukhosi akahlanganiswa. Nina Sunday nisenkonzweni nifaka ama-makeup kodwa Saturday nivisi ey'godlweni zenyanga kodwa nithi nisindisiwe akahlanganiswa. Unamandla makayedwa, unamandla makayedwa. Mina-ke ngake ngaba nale nhlanhla mabunda ukuthi nje angikhulelanga esontweni. Adlehle nje mangibuka simakade ngiyemba nalento ukuthi wangikhetha ngonyawo hayi nangezandla. Angisho umuntu okhetha ngezandla uyakhona ukubona into ayikhethayo. Kodwa uma ukhetha ngenyawo ayibuki nalento. Mina-ke ngilolo hlobo lomuntu. uNkulunkulu nje wangenzela umusa. Angizalwanga ngisindisiwe. Ngalesikhathi ngisathela tshwala ngama-Friday Saturday. Ngoba ngike ngaba isikhothane tshela umakhelwane umfundisi kwaba isikhothane ambona nje banyakatisa notshwala bake bamnyakatisa lapha ephuzeni kunento enginothisile ngicela ninginake bantwana benkosi ngiphuzile tshwala kodwa kunalo tshwala lobumshaka kakhulu loba beyangisaphatha futhi right ngeSwati beyangisaphatha amakhaselite ungaphuzile black label ungaphuzile kunalo tshwala lekubizwa kuthiwa istraight ngeSwati kuthiwa ungoloko goloko unamandla futhi usheshe ukudzakwe uma ungamhlanganisanga ngeSprite wamphuza ayedwa ngiyothi kushaya 12 abantu batsakiwe baba kumnansi uyobulele kodwa ungamphuza umixe neSprite na yonke into umenza abe weak futhi aphuze kudaka ngoba noNkulunkulu uyafana nogoloko umkhonza yedwa uba namandla kodwa mhlanganisa nezinto angahlangani nazo umenza abe weak uphuzwa yedwa akahlanganiswa athi ningabi nabanye uNkulunkulu yibani nami ngedwa uShanaya kada akahlanganiswa. Ngibazalwane izinto ezithola kuNkulunkulu zivikelwa uNkulunkulu. Ake ngisho istatement namhlanje but the way you got it is how you gonna maintain it. Ukuthi lendlela oyithole ngayo indlela oyivikela ngayo. Uma uthola umsebenzi kuNkulunkulu uNkulunkulu uzokuvikela. Bayamangaza mina abazalwane bathola izidlo kuNkulunkulu kodwa bahambe bahlabela amahlozi. Wena wathandaza lento ivikelwa ngendlela oyithole ngayo. Omunye lapha kuRevelation qhubekani nenze lokho nikwenzayo. Uma nenze okubi qhubekani, uma nenze okuhle qhubekani. Sizomemezela namhlanje ukuthi choose who you will serve. If you want to serve God, serve him. But if you want to serve the Almighty, kwenza yena ungamhlanganisi. Into engishayayo naye there was a Shulamite woman. Lithi iBhayibheli umprofeti inceke kaNkulunkulu belokhu idlula njalo. Lithi iBhayibheli lo mama waphendula wathi lona senginesambulo lona uyinceku kaNkulunkulu. Ake simakheleni igumbi laphezulu akamakhelanga zaphansi kodwa wakha laphezulu. Lithi iBhayibheli inceku yabuza yathi ake simenzeleni lo mama. Lithi iBhayibheli yaphendula inceku Gehazi yathi angayiboni ingane kule muzi. Lithi iBhayibheli umprofeti wakhipha isimemezelo wathi next year by this time you will be carrying your baby. Ngisho
next year uye wafika mfundisi ingane yatholakala kodwa na into engishayayo ithi iBhayibheli ngokuhamba kwesikhathi ingane ya next year by this time yafa ingane yesiprofeto yafa yiyo ke lenza abazalwane basuke ebandleni ukuthi ingane yesiprofeto yenzeni seyifile le moto yesiprofeto seyisengene engozini yiyo ke le enza abazalwane bangasakhonza uNkulunkulu abathi uNkulunkulu upha kanjani bese uyathatha ngane yesiprofeto umsebenzi wesiprofeto sowugoshiwe cabanga wathi sekabona ukuthi ingane yesiprofeto seyifile akazange aphuma amemezela ukuthi lo nkulunkulu uyahluleka kodwa lithi iBhayibheli uma ephume ofisi wathatha ingane wayoyibeka kumprofeti ukuthi utshela umprofeti le ngane ngiyinike nguwe ukuthi izovuswa nguwe akayithathanga ayisa la ayitholanga khona sithatha izinto ezivele ngesiprofeto bese siyoyivusa ey'ndaweni ey'wrong wena uNkulunkulu makakubiza akazange akubiza nenyanga wakubiza wedwa kodwa uyagijima uyogcwalisa izinto umshado wakho owuthola kuNkulunkulu kodwa namhlanje uma sekubheda ufuna ukufaka obheka mina ngedwa inkinga yakho ileyo lento yaprofeto ayidingi ukuhlanganyisa nezinye izinto ubuyela kulo okunikeze yona haleluya akukhethe namhlanje ayikho into enamandla njengesinqumo into engifundile naye isinqumo osithatha uhleka sikusebenzele kodwa isinqumo sithatha ukhala inyembezi ileso simakade sivelushayo abazalwane bamhlamba namhlanje baya ku altar call bahleka awuzweke bahlafuna nechepisi kodwa uma uya kuNkulunkulu uyukhala ngoba uya nalento konke kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu yabantwana basa momkela Jesu uyalahlekelwa momkela Jesu kunabantu abakujikelayo momkela Jesu kunezinto obuyithemba nazo sikulahle ngenxa yesinqumo basikahle lomshado ngawuthola ngenyanga kodwa the moment wamkela Jesu wasikahle umshado uyaphela ukhala inyembezi abanye mabathwele ngamabandla kunayo into abayenzayo uma bamkela Jesu bayazi basindiswa le bandla lina 10,000 liyonyamalala lonke ngenxa kaKristu abanye kunempilo abayenzayo basebenza ngomzimba wabo kodwa the moment wamkela Jesu shanaya ulahlekelwa yilaba into engishange present kaNkulunkulu idinga la ubuthakathaka khona bese uyahlala uyaqondisa uma kunezinto bezigwegwisa the moment wamkela Jesu noma uthatha isinqumo ebezikuhlula sakuhlula
yazi lento sizoyisho manje ngeke ibe mnandi. Ayikho into enzima emhlabeni njengokwamukela Jesu. Enzima lento. Isiphambano asikho mnandi. Uthona kungani lithi laba basindiswayo banikezwa amandla. Ayikhombise lento. Uthi kungani sesingena ensindisweni into oqala sithola ama blessing kodwa sinikezwa amandla ukuba sibe ngabantwana kaNkulunkulu. Ukuthi kuze ube umntwana kaThixo it's not an easy job. Ngoba kunezinto ezimnandi kodwa kose uziresiste noma simnandi. Kunezinto zomndeni enizenza njalo ekhaya kodwa wanethu kusindiswa. Wanele ube nesibindi sokuthi mama sengsidisiwe. Uma niyemsamo hambani nodwa kodwa mina sengamkele Jesu. Uma wamkela Jesu, you have no choice. The first thing that you're gonna face is persecution from your family. Get ready to get lost. Abangani bakho bayokushiya. Uyabona kunabanye bethu. Let me be honest. Uma ujwayele uthi ngama Sunday afternoon kuza abangani bakho from the east, from the north. Nizohlala ekhaya lakho bese nidla inyama kuphuza utshwala. Kodwa today wamkela Jesu. Allow me to tell you, abangani bakho bayokushiya one by one. Ngono ngabi nabangani ngibe naye. Ngoba ethuneni angeni nabangani ngingena naye. Ngono umtheni ungishiye kodwa ngingene naye. Athobhalayo kuyosizani uzuze yonke into asemhlabeni bese ulahlekelwa umphefumulo wakho. Le moto yakho iyasala la. Le ndlu yakho iyasala la. Kodwa umuntu angaphakathi uyapi. Ngoba into esiyenzile sibhadale imishwalense akhoro. Sabhadalela inyama kodwa umphefumulo sangawubhadaleli. Ngoba umphefumulo yinto ephuphayo. Mama ku-right ubabhalise kumhlazane beshona babe covered. Kodwa nali iphutha esilenzayo asikho covered kwelikamoya. Njengoba bamukela Jesu ubhadala i-insurance. Yini i-insurance? Ukuphila okunaphakade. Iyona impilo uJesu asithembise yona. Awamkeli nje kunempilo ophanselwa ngayo. Ngoba mina ngeke ngize ngitshela amanga mntana sekhaya. Indlebe zimbili, inyawo zimbili, izandla zimbili, nempumulo zimbili, imbobo namehlo ayithuko. Uma kunezulu nesihogo sikhona kuhamba ngathuthu. Yena ngiyacela namhlanje asike sawusohlala emathulu kodwa sizothi iba covered. Iba covered. Parliament semenye. Shimala yasuya dada vadosa. Elijah uyabona ukuthi kunabaprofeti bakaBhali. Uyabona ukuthi kunabantu abakhonza abanye uNkulunkulu. Bazalwane bakhona abanye uNkulunkulu. Banamehlo kodwa babona into engicaka ngayo yileyo. Banomlomo kodwa bakhona ukukhuluma. Baneyinyawo kodwa bakhona ukuhamba. Yebazalwane sizomemezela namhlanje ukuthi ukhona lo Nkulunkulu wasemazulwini okhona ukubona okhona ukuzwa. Nawe noma inhliziyo yakho ibuhlungu lithi iBhayibheli uduzane nalabo inhliziyo zabo zidabukileyo. Sizomemezela namhlanje njengo Elijah abeke altar athi khonzani namhlanje. Choosani whom you will worship. If you want to worship God,
choice. Whether you're gonna receive this God and lose the things of the world. Make a choice. Yes, Jesus. Sicela abantu besinqumo namhlanje. Abukhona othi bafowethu ngilizwile izwi likaNkulunkulu. Into engishaya ngaloNkulunkulu bayabalwa bonke ngamagama oNkulunkulu ababalwayo. Kodwa mase kufika kusimakade kuthiwa unguJehova ophilayo. Abanye abaphili. UnguJehova uNkulunkulu ophilayo. Angaphila nasekhaya lakho. Abanye bayasizwa bayapheka lapho bakhona. Angaphila nalapho mama. Bengicela uphame isandla sakho namhlanje uma uthi I make a decision. Ngiyasithatha isinqumo. Ngokugcina namhlanje sikhona nomfethu Mabunda. Bengicela laba bathi uNkulunkulu umphathe isinqumo. Phame isandla sakho mntana sekhama ukhona. Abanye benu niyacompromise kunezinto enihluleka ukuzenza kodwa ngenxa yesinqumo umoya ongcwele uNkulunkulu uJehova ophilayo uzokusiza kuleso simo. Phame isandla sakho kakhulu ungasabi. Athi Jesu lona amahloni ngami nami ngiyoba namahloni ngaye phambi kwaBaba. Phame kakhulu isandla sakho bese ugijimuza ngaphambili. Sizothandaza nawe. Yashintsha impilo yakho. Congratulations. Ozani ngaphambili nonke abantu abami ngiphamisa izandla nani mama. Buyani sokhuleka.